Yiyo lento eyayinyenyisa kakhulu yenziwa ko-TikTok. Abantu bekhuluma ngathi nje bayayixoxela engathi bazenza amahlaya, kanti ba-push agenda. Amasimba ama-page laphana agcwele ku-Facebook abakhande i-content yabo ngegama laKhuzani. Yilo leli elinye izinqwele zamasimba, akuzona izinqwele zamaskanda, izinqwele zothuvi. Uboku-check alibhali lutho ngomthandeni, angeke lenze lo phutha lelo. Kunalokho hlezi limveza kahle sonke isikhathi. Manje i-question yami iyi-one, yini ehlula amaphephandaba akhuluma laba baculi afuna ukukhuluma ngabo? Yingani ama-page engakhulumi ngalaba baculi afuna ukubancoma, angazi ophapha aqina? Ngoba nje lo mphalazo wenja wobhalela angazi ukuthi yini yani le, amasimba wabhalela thuve bodwa. Laphayana i-post yeSolezwe ebelibhala ukuthi kuzobe kwenzakalani. Lapho uKhuzani ubebhala ukuthi wena usuzwile gijima uyobikela ongakezwa. Yabo, la isebenzisa lo post iSolezwe. Wase yayibhala phezu kwayo-ke lo izinqwele zamasimba. Uzobhoda ubawazi ukuthi abaculi bamaskanda abalisebenzela ngalo igama labo bazobhulisa amazolo. Ngokusho kweSolezwe, phela leyo ijwayele kumavukana uma ephefumula izihlala aqala umcimbi. Siyazi ukuthi uyagodlisa ngoba kunoKhuzani lapho. Bese bajwayela. Uwe iMaputoland. Khona omunye benokubeka amasimba akhe lapha kuthiwa yinsika. Lo angazi noma uyena lo ngamkhokheli umenzi or omunye. Kodwa nje lama page yenu ayizihlama kakhulu. Lapha ngiSolezwe belibhalile lapho ukuthi ithuba eliyinqayizivele kubaculi bamaskanda abafana noKhuzani, uGatsheni, uNtencane, uMzukulu, uBhula Amazolo, ingwazi ye-hip hop edume umhlaba wonke uRicky Ross eHollywood Kings Park Stadium eThekwini ngeyi-May 3. Naleyo heading leyo Solezwe yabheda. Akekho umculi obhulela abanye abaculi. Umuntu uyaperforma ngesikhathi abizwe ngaso ahambe. Wabhula kanjani amazolo nizokwenza into eyodwa? Ayikho into enjengaleyo. If bona bebabeke phambili abamaskandi bafuna beperform leso sikhathi leso ngenxa yokuthi kunabantu abababekile abazi ukuthi vele ishow ingabo. Therefore ingabi ishow. If abaculi bamaskandi bebe yingxenye kuhle lokho siyakubongisa. Kodwa i-reporting sometimes ayikho kahle. Hlezi nje i-offside. Hayi le post uKhuzani abekhuluma kuyo ukuthi wena usuzwile gijima uyobikela ongakezwa ukuthi ngomhla ka-3 May 2025 ngizobe ngishiyelana inkundla noRicky Ross, umculi waseMelika eKings Park eThekwini. Uze ungaphuthelwa kuyobe kuculwa live noma imi. Siyabonga uthando lwenu. Akukuncane ukungena emcimbini omkhulu kangaka olindelwe ngabomvu. Asihlangane khona. Nanso-ke inkulumo esusayo kokushisa-ke ukuthi uyobe uperforma live ungamayima ukuthi uzobe shayela inkundla noRicky Ross. Yes, uzobe perform ku-same stage lapho uRicky Ross azobe perform khona. Ukushayelana inkundla le. Ukuthi uperform early, in the mix, late, still the same thing. Angithi asikeze ukuthi lo nebala ekhanda uzobe khona yini. So ezinye izimpi azinasidingo nje. Asikho isidingo sesikhathi ukukhuluma ngoKhuzani nje isidingo singakho. Eyibhalela ipost. Because nayo ipost ivezile. Durban Music Fest, Ricky Ross headliner, kubo Khuzani, Nasty C, Big Zulu, ngamagama amakhulu futhi bese beyababala. Dlala Thukzin, Mahu, uGatsheni, DJ Tira, etc. etc. So where is the problem? Because uKhuzani akakhuluma uqinisile. So ukuthi nina lapha ko Facebook niyanyanyisa ne, because nizihlama too much. Abalwayo kuba izihlama nje bangaba ngcono. Bangalokho be hide behind ama page
bengaziyo bekhuluma ukusupport ngoba nakho bethanda abaculi abathize. Kuyinkinga ukukhuluma ungaveli ukuthi uthanda abantu. Kumele uphumele obala ukuthi mina ngobani, ngisupporta bani, ngilwela umculi thizeni. Yingakho ngizwa ngikhuluma nje. Umuntu angabhali isihlama sakhe nokuthanda kwakhe, yabo. Cause uthuvu bodwa okubhalwa abantu ukhuzana lapha ku-Facebook. Leyo thuvu babhala ubusuku nosuku, abakhathali futhi kuwe. Kodwa kusalayo uzobe yile ukhuzana lapho eyoperforma eyishelana inkundla nayo uRicky Ross. Istatement esinjalo sisho njalo. And ukhuzana ubuya kuma-Grammy uhambile weda lithengiwe ithikithi walathengwanga ubuya khona. Lapho leyo ndoda yena eniyithandayo enebala ekhanda ingayanga khona. So kumele nikwazi ukuthi ukhuzana uzoqhubeka nje abuse phezu kwabanye abafana. Usazobahlupha nje isikhathi eside. Niyohleli nibhala, ni-editha, ni-eda ama-post, niqhuba leyo nzondo nomuntu onganayo inkinga nani. Ukhuzana akanankinga namuntu, uyiphushela into yakhe. Siyabonga ukhuzana usibhalela ipost enhle kangaka. Abanamandla bayoya beyonixhasa lapho. Sibone nokuthi South Africa kuze uRicky Ross ezoperforma. Siyazi ukuthi umculo waphesheya we-hip hop uhamba phambili, usashisa, uneminyaka ekhona uRicky Ross, kodwa amagalelo akhe namavu ayaziwa. So abantu bazofika bezoxhasa lo mcimbi loyo. Ilokho nje kuphela abantu kumele bekwazi. Msakahle, siyabonga. Abantu abayeke kuba izihlanga.